Kululi. Kululi. Ba, Yelo mfana akezwe ngani? Woza la. Mfana wami sikho intombi mfana wami. baba. Kusaphetha ba. Kuphetha yini ephethayo. Mina ngingangawe mfana wami ngangidlisa mfana wami. Kuphetha. Baba. Ngiyayisaba. Ukhangcaza sabafazi. Ngiyamba. Ufike mangifa Nkosi yami. Lo muzo salusehlane le. Inkinga baba ngivele ngithi kumele ngikhulume nabo baba. Ngivele ngingasazi kumele ngithini. Awusazi ini. Mfana mina ngingangawe ngangishisa einganeni. Kodwa baba sengizoba strong. Strong ini. Uthi mangifa mina lapha kuphela isitabane wena. Cha. Zawuphela isitabane chazani man. Hawu ngeke baba mina nami Uyaqonda ukuthi ngeke. ngiyayithanda nazo inkinga ukuthi ngiyayisaba. Usabani? Mfana wami akwazi ukushela. Ngithini baba mina? Wena mfana wami mawushela mfana wami intombi ibambe iqakala mfana wami. Ajahi. Umlinde ehlisa umoya. Ngibambe kanje. Umthakazele mfana wami. Isho ithazelo zakhe baba. Uma ungazi ukuthi awumanzini. Hawu kwabini. Qoma mama. Sekukude emntuba la siqhamuka khona. Uyakuba ivaka man. Hayi. Angizala amavaka mina. Baba ngcono ungiphelezele ngeke. Uphelezelwane wangangaphelezelwa mina. Ngangena emfuleni. Nina njengamfula nina nanjela khona. Hayi baba ngizozama ngawo. Uzamani khazikhazi bungaka emhlabeni. Ngakungazazala ivaka. Suka lana suka. Ngiqondisa baba. Buya la buya la buya. Ngifuna ukuthi ngishona la namhlanje. Ubuye naye azongena kula masango la. Uzangithola kahle ngabuyanga naye. Ikhona sengibonile baba. Uthi manje mfana wami. Khona sengibonile baba. Wapi? Yakandlanzi baba. Hawu, awakezwe phela. Inkinga Inkinga yani man. baba yena muhle yena baba. Nakho ke. Muhle yena baba kodwa ke baba ngizolokhuza. Ngizomtshela manje sengikhathele nami kuhlungu manje. Ngidlali mama kahle ngifuna umfazi mina. Ngizombhalela incwadi baba. Nakho. Nakushesha. Ayiphothule nje. Engaze lithi ulale entabeni. Inamba yakhe senginayo. Hawu nakho khawula mfana wami. Nakho. Azwala amavaka thina. Hayi. Baba ngiyabonga. Hayi ungahamba. Bonile ngizala ivaka mina.